Sisashaya ngoludala esafike Oh. imfeshini thina ingoma sayigida. Magic kuhambani? Hamba nini manje khekhe? Ngibuza ukuthi yonke into ihamba kahle yini? Kuhamba kahle ini? Impilo Magic. Impilo siyahamba khekhe? Magic, ngibuza ukuthi yonke into i-right yini? Wena mubuka nje. Ubona into e-right. We, ake ngikuyeka awukho emodini. Hayi vele ke khekhe ke hayi angikho emodini. Yini kwenzakalani? Why ungekho emodini? Hayi khekhe ingoba vele ngila kusofa nje ngihlalele kusofa. Imali Magic. Uyazi imodi? Hawu mfowethu, imudi phela mfowethu, iy'ndawo zethu lapha uma sisemudini mfowethu, iy'ndawo zethu mfowethu la sisuke sibhenga khona ley'ngane mfowethu ushama one night stand. Lapho uzwe emudini awazi uyi Magic. Imodi siyosibheka isimo kusona ngaleso sikhathi leso. Hawu khekhe. Shuthi manje ngoba ngiyihlalele la kusofa nje, ufuna ukuthi wena ngihlele emudini. Phela Magic siyosibheka ukuthi ujabule yini noma udumele yini. Hawu. Mana, mekuthiwa manje ngijabule, ngihlele esitolo, ngizobe ngisemudini. Yeah. Hawu. Shuthi manje bengijabule kakhulu, ngisemsebenzini ngizobe ngisemudini. Imali Magic. Uyasebenza yini? Hawu, kombe. Imali kodwa uyayazi nje i-CV. Hawu. Ubani ungayazi CV? Magic. Yini i-CV? Imali ungakangiphenduli. Uyawazi u-CV umelini? Hawu. Khekhe sengingahlulwe into elula kanje. U-CV umele ukuthi cela umsebenzi vila ndini. Manje usucabanga ukuthi mina sengingahlulwa ukukutshela ukuthi yini i-CV siphelele into ekhuluma ngamavila. Magic. Yini i-application letter? Application letter. Manini sikhushana kumele ngasho ukuthi ivideo seyiqeda ku-CV. Hayi chaza uthi yini application letter. No. Hayi application, hayi ngiyawazi. Uchaze phela ngoba uyawazi. Ngiyawazi application kodwa phela besithe soqeda laphana ku-CV angithi. Eh chaza. Chaza chaza application letter. Okay, cisha lapho mase ngiyakuchaza ithi. Eh eh yeka indaba yekamera chaza. Ah, hawu bafethu, mase ngahlulwa mina application letter. Chaza. Chaza phela ngoba ngeke ukuhlule. Hayi cisha mfethu lapho ngizobe sengiyakutshela application letter. Hayi chaza. Ah sene hayi ngibonise hayi bu application. Okay, oh application letter ngiyayikhumbula. Yabona hayi ngikhumbula impela wasafunda ugrade 8. Grade 8 laphana kwi maths bathi We, hayi, ivale mfana, hayi. Nganekwane ayivale mfana, ivale mfana. Hawu.